Ngiyabingelela ulagxapha lo. Ngiyabingelela kunina nonke bantu nje emhlabeni bonke nonke. Nina efinyelelile kunina ivideo bekade ngiyenzile. Angiyena ke mina umuntu wama content. So angiyena umuntu okhuluma amanga ngenhloso yokuthi ufuna mhlambe uhola ku social media. Cha, ngiyona lo nto benjalo. So ivideo ngiyenzise ukuthi bengibona umngozi enkingeni ebekade ingivelele izolo. Into eyenzekile ke ile mina ngihamba ngeTS, imoto yami enginayo ibizwa ngeTS Conquest futhi. So izolo bengikoduka ngiyemakhaya, ngihamba ebusuku. Ngijwayele ukuthi nje uma ngabe ngiloko ngiya lapha e-workshop ngifike ngicule ebese ngiyagibela ngiyahamba ngene emotweni ngiyahamba khona ebusuku. So into eyenzekile ke ngihambile ebusuku ngathi mase ngike endaweni ekuthiwa ingase bangibizwa eMthwalume. Indlela yami beyingayi ngasemabheleni ngizwe kahle. Mawe emabheleni ujika othuthwini uthatha into ethi Siphofu. So indlela yami beyiya le ngako lentuzana ibhadini into ezikanjalo. So lapho ngihlangana nabafana abawu2. Ngiyaziwa ke lapha phela ingakithi nje abantu mebengijabulela ngehlika emotweni bengijabulela kanti abafana hayi ukuthi inhloso yabo ukujabula kuphela bejabulela ulagxapha. Inhloso yabo futhi enye ukuzama ukuthatha iTS engihamba ngalo. So ngenhlanhla ke lonto bayenzile sengiphuma emotweni ngithi ngiyabaxhawula ngaphandle bengijabulela. Lonto yenza ukuthi bathi mebethi bazama ukulwa ebese ngilwa kakhulu mina. Uma ngilwa kakhulu ngimlimaza yedwa njengoba bebabili. Ngimlimaza ngempela indaba okudlala, ngimlimaza ngalendlela yokuthi ngimshiye nginento ethi ufile. Yabo? So uthe lo munye ke umebaleka lo ngamshiya enjalo ngahamba ke ngaya eShepstone emaphoyiseni ngayochaza isimo esikanjalo. Uma ngichaza isimo esikanjalo imoto ngayishiya khona emaphoyiseni. Bese ke eduze vele indlela kade ngiyithatha. Nefoni futhi ngayishiya khona ngangena esibhedlela for ukucheck ukuthi akukho yini la ngithinteke khona mhlambe ukuthi mhlambe kophele ngaphakathi. Cha, anginankinga. Yabo? Ngane into ke ethi ngibonile ke efonini yami ukuthi baningi abantu akade befona. Ngane into ethi kuzofanele ngiphinde ngenze enye ivideo. Njengoba sengiyenza ke manje ngifika manje eThekwini la ngihlala khona eWemba. So ngiyaphila kwenzeka into enjalo ngahamba ngayibika emaphoyiseni. Ngiyaphila anginankinga ngisho nencane. Ngiyabonga kakhulu uthanda abantu abanginike lona. Ngiyabona efonini ukuthi benizama ukungithola ukuthi ngikuphi. Cha ngikhona ngiyaphila ngibe sesimene esinjalo nje. Ngiyabonga. Ya sanibonani. Ulagxapha lo. Ngibalekile ngeza la endaweni engenaso isiphithiphithi engekho busy ngenhloso yokuthi ngifisa ukudlulisa lo myalezo emabhingceni ewonke nakubalandeli bami uqobo. Ngihlulwe ukudinwa nganquma umuntu. So manje ngiyazisa emaphoyiseni angeke ngize ngisatholakala efonini. Ifoni ngizoyishiya kubhuti wami. Angazi ke yena ukuthi uzoyenza njani, uzoyivala noma angeke ayivale angazi. Ngiyacela ukuthi lenkulumo le ihambe ifike kubona bonke abantu, izifike nakubalandeli bami uqobo. Ngiyabonga. Nisale kahle.